Angibingelele babukeli. Angibingelele nje kunina nonke. Uyazi bafuthu ngokunithanda. Ngifuna ukuthini? Ngokunithanda nje okukhulu. Nangokunihlonipha. Yabo ikhona le sengikhathele ukuyikhuza. Angazi sengizoyikhuza ngize ngithini. Labantu bokufika babuya ngaphandle kwezwe. Yekani phela bosisi nani bomama ukuthi baniresignise emsebenzini, banithathise izumbulu zeimali, banithathise imali yakho yokuqala yokugcina, uhambe uyoyifaka esikhwameni uthi kuthi uyozala amamiliyoni. Hayi bakithi, hayi ibhlungu lento. Buka nje lapha neMpumalanga bathathele umama thizeni ebe-HOD, babuya bamresignisa, bamtshela bamthanda. Iluphi lolu thando lolu oselungako oselenza ukuthi wena ubone ukuthi impela hayi kufanele ukuthi uthathe zonke imali zakho uhambe uyonikeza indoda? Hayi ngiyayicelela mani, hayi angisafuni futhi ke le sengiyikhuze kakhulu labo mama laba angazi noma labo sisi. Hayi angazi. Ngiyayicelela iyekeni lento, iyekeni ngempela ukuDisemba manje. uJanuwari lozayo, uFebruary lozayo. Yekelani ngiyayicelela bantu bakithi nina bakaZulu nani nonke nazo zonke nje inhlanga. Ngiyayicelela iyekeni lento ayisiyinhle.